Naxatshaniswa yini? Akekho umuntu ongavele akusukele nje athi ufuna ukukulala ey'nqeni. Into enjani leyo? Ngizoze ngilale ey'nqeni ngiyini ngistabane yini mina? Ngoba phela angisona isitabane sengizoze ngilale ey'nqeni. Wathi sithini isizathu sokuthi afune ukuthi ayinqeni? Ukuthi akangithembi. Siphinde sikwamukele mbukele wayo iBlack Life TV. Kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. Lapho sisho khona kamnandi sithi uthando kumanqoba. So today ngibhalela ubhuti wami. Wathena usafisa ukubuyelana nesithando sakhe ngoba usasithanda, but uzoqala phansi asilandise kabusha la ahlangana khona nophesini wakhe, izinto ezimnandi ezinhle abenzelane zona kuze kufike ekuthenini bayahlukana. Sifisa ukwazi ukuthi bahlukaniswa yini, baqhathwa yini, nanokuthi ke sikuphi isizathu esivelile esenza ukuthi asibhalele ngoba nakhe efuna ukubuyelana nophesini wakhe. Asesimuze ukuthi ngabe siphatheleni, sabona? Yebo sawubona. Kunjani? Ngiyaphila sisi wami. Ngiyaphila nami. Ngathi uScrew lo. Waba isibongo. Yena hayi. Oh yena. Hayi Shothi ngibone kahle. Awubone kahle. Awudlamini lo. Udlamini? Siphamandla Dlamini lo. Okay. Siphamandla Dlamini? Yebo, Siphamandla Dlamini. Okay. Ubuya kuphi? Ngibuya khona la eHammersdale. Hammersdale. Yebo, Hammersdale. Hammersdale ngazi emakhaya, bathi semakhaya. Yebo, ingakhona. Okay. Ingakhona. Wena uhlala mamaphi naye Hammersdale? Ngihlala ngakhona la masizofika ile ndawo kuthiwa ikamlaba. Okay. Angiyazi kahle hle phathi. Yebo, kodwa ingakhona. Okay. Ukhulele khona futhi? Ngikhulelanga khona, ngikhulele endaweni yaseBhulo. eBhulo? Emakhaya, yebo. Okay. Pho ufika kanjani ekuthenini uScrew ubukholela emakhaya? Naphela into engayithanda ngifika town yabo umuntu owathanda isitayela sakhona. Okay. Kodwa kahle wena ukhulula lemaskandi. Yebo, ngasho nakanjalo. Kusini into engizenzayo leza into engiyinqenayo. Kodwa sina ngoba Screw. Yebo, into kanjalo phela sengakhulula khona la town yabo. No, ngiyakuzwa. Into kanjalo. Uhlangane kuphi nophesini wakho? Phesini wami umuntu engahlangana naye ngathini? Eres yabo. Umuntu ngamthola khona eres. Yabo ko umuntu ke siqalayo saphusha naye yabo. Anthi nje kuze siqeda nayo unyaka nje ngisho nanje sesiqedile unyaka nje sinaye. Yabo so nje sibe nokuphazamiseka. Yabo ngathi nje angibe nokubhala iBlack Life nje ngento kanjalo because umuntu esingasaphathene kahle naye yabo. Besingasaphathene kahle nabe so umuntu onongabuyi. Onokuthanda amahlafu. Screw ngempela noma ukhuluma. Yabona nje. Yabo inkinga yabo bese umuntu ophiya kakhulu nabangani sengakafika ekuthenini ngiseniyaxabana. Yebo. Ngifisa ukwazi la nisahlangana khona, ubani okhulumisa omunye kuqala, ubani obulisa omunye kuqala. Phela kusekuyenzeka manje ukuthi abesifazane bayibulisele bona kuqala kubantu besilisa. So ngifuna ukucheck ukuthi ubani waqala wakhuluma kuqala komunye. Wathini? Yabo waba ngathini ngoba icherry eyachazeka engibona lo suku because nje ngumuntu esithuthuna ishayela nenamba ke kanjalo nje into kanje umuntu ochazekayo yabo oyithe nje efisana ukushaya ithombe nami yabo nje kugcina nje sekufika la kugcina sekufika khona nje uyena weza kuwe angasho ukuthi uyena nje owafisa ukushutha nami ke agcina sengiba naloko nginaye leyo jena wangibona cherry rights. Okay, so waqala wagadla ke? Hayi ngase ngigadla nami phela njengomtshisa ngiyokhulele emakhaya yabo nje ngathi hayi angigadle ngingabambezeli ngiyabona nami le ntombi yimina. So ekugadleni kwakho uye waqala wakuzulisa noma hayi awusebenzanga kakhulu? Akubanga intombazane yangibambezela kwaba nje into nje yavele nje. Yamanje nje. Oyamanje nje yahamba nje into eqondile. Okay, yindaba mhlawumbe wena uthanda umuntu onjani? Sizombona mina ngakamboni ngiyazi kodwa ukuthi usefikile emotweni kuma parking manje. But ngifuna ukwazi ukuthi umuntu onjani, isilanda noma isidudla noma umuntu ufuzekile, uthanda inhlobo enzani? Ngithanda wona le nhlobo eyitufuza mina ke. Ugcwele nje yona le nhlobo engiyithanda umuntu ofuza. Ile nhlobo lesingayigqoka iphinifa. Igcwele iphinifa. Bemile nje ugcwele iphinifa nje umuntu njalo ithanda inhlobo enjalo intufuza. So iziphi izinto ezinhle esekenenzelana zona omunye mhlawumbe ngama birthdays noma nakhiphana nema vacation noma mhlawumbe uyamupha imali, iziphi izinto ezinhle eziphathekayo oyikhumbulayo?
benginomkhipha yabo mhlambe sothi sithola siyehotela Okay. ngaleso sikhathi yabo. Ehotela noma elodge. Ngicela iqondo inkulu. Ilodge ayivanje nehotela. Imali Nani umkhiphela kuphi? La depend ukuthi ngimkhiphela na kuphi yabo. But nje bewumuntu engimkhipha nje meka amapete yakhe ngiyamnika nalokho nje bengayena umuntu engimncisha nje bengimdedelela nje nanoma yini umkhombisa ukuthi ngiyamthanda. Okay. So ufike empilweni yakho usingle noma ube khona omunye usisi obekhona? Angasho ukuthi ufike ngisingle. Ungaqamba manga. Izwa ngisho ukuthi Izwa. ufike ngisingle because Okay. lo muntu bengitshela naye besanda nje kuhlukana nje kubhidlizeka izinto. Yeah. Oh, okay. Into kanjalo. So njengoba usizibhidlizekile izinto zeni bo usanalokho ukuphatheka kabe enhlizweni noma ubusuhilile ngokwenele Ayi. njengoba efika empilweni yakho? Ngazi ngachaza ngithini. Ngicela ungichazele zama. Ngazi ngichazela ngithini. Sicela ngiphindele umbuzo wakho. Umuzo wami uthi ufike wena njengoba uthi izinto zeni zibhidlizekile nalo obunayo before afike yena. Bo usuhilile ngokwanela noma mhlambe bufuna ukuvala leso space ngaye? Ngasho ukuthi hayi ngeke yena bewumuntu bese ethi yena umuntu engizothandana naye nje into ephelele cause nje indaba lo munye nje bese kuyinto esengiyibeka eceleni cause nje naye bese ngayena umuntu esengimfila nje bese ngizizwa ngathi ngingathola omunye umuntu. Okay. So yena uthema uthandana naye wambona umuntu wesifazane onjani? Khona labantu besifazane abathi mina ngingena kubudlelwano ngoba nakho ngiyabona ukuthi khona imali. Mase kuba khona abantu besifazane abathi mina ngingena kubudlelwano ngoba nakho ngithi ngiyamthanda. Angibhekile ukuthi unemali noma kanayo na. Mengiseduze kwakhe nje kwenele. So wena uthema mama umbheka kubudlelwano benu wambona umuntu wesifazane onjani? Ya yena ngathini ngaba nokumblema cause naye bewuyena lo muntu obeyathanda zona izinto yabo beyithanda izinto beyifuna ebo anga understand noma mhlambe ngenayo imali ke anga understand bewumuntu ophila nabanganje kakhulu yabo nami ngicine sengiba lo kubasele yakho bewumuntu obuyahambeke nami ngingaseyiphike ngoba bebhizi nama-club nje abuye nje hambe nama-club hambe nabangani phela nginawo lo ukuthi abantu bahambe nabangani boyijabulisa yabo ngaleso sikhathi abuye hambe angabi nongabuye yabo into kanjalo. Yo, and wena bekuphatha kanjani lokho? Akuyonto bengiphatha kahle nami lezo umuntu wakhe. Akekho umuntu wavuma ukuthi umuntu wakhe nje ahamba ngabukhona ngamboni nje ahamba ejabulisa nabanye abantu. Khona balisa lapha basuke bethi bazodedela. Mina ngidedelanga ngithi emalini. Bona bazodedela abamwine. Awudedela emalini ngoba nakho ungoqo noma unayo yona. Cha, athi ngungoqa bo. Bewumuntu ozama mengiyithola leso sikhathi ngibe nomnikana yabona ukuthi nje ngizamile ngamnika yabo. Bewumuntu obuyanga understand ngingazi nami indaba. Nihlukane nini? Nalo bekhona. No sisi lo. Oh lo manje. Yes. Sihlukane nje bese soqeda unyaka ngisho nje kanjalo. Bese soqeda unyaka. Okay. Nje into nje evele yenzeka nje sahlukana nje yaphela. Ubani olikhiphile ngembaba komunye ukuthi angisakufuni? Ngathini uyena obe nokulikhipha lelo. Okay. Ngelokuthi mina bese ngingena ngingasafuni ukulala naye yabo bese ngifuna nje mina ungasalala naye ngendlela owenza ngayo nje mina bese ngifuna nje okuseyinqini kuphela yabo inqini bengaphela yena ngathini wait imake wait ubufuna einqeni ushiya phambili bengasani nakho ukumthemba yabo bese ngingenako ukumthemba ngendlela yabo because bewumuntu ohambi nje ayophuza mina ngisazomthemba mhlambe lo muntu tholele lezo zifo into kanjalo yabo bese ngenako ukumthemba mina manje ubani wathi einqeni azikho izifo phela yona indlela ebengibona mina othi yona ezonganelisa akusho umuntu uthi abo but yona indlela mina bengibona senganelisa ufundisa ubani le yasenqini einqini mina ngazi ukuthi kufanele kuphuma udoti udalwe ngokuthi kufanele kuphuma udoti into oyilandayo ongasayifuni hayi ukuthi kungene something wena le yasenqini uyifundisa ubani uyazela kuphi cha into mina engibe nokuyidingida leyo sengibona ukuthi yona indlela esengasizala ngayo mina yabo ngoba yena nje indlela nje ukuthi manje sesizozisana lapha nalapha hayi bengingasawa into engisengiyifile nje yabo ngingasayifisi nje cause ngibona mhlambe nami why mhlambe beningasebenzisi ivikelo
kodwa usebenzise ngaphambili hayi ngemumva. Benokungikhalela ngalo hlampa ngitsho lamlimaza yabo. Yena. Yebo into kanjalo. Oh, okay. Nomlimaza yabo nami nje yabo qinisile nokungibasa leyo nto yabo. Khona nami sengifuna la engasathani khona ke yabo naye futhi akayifuni leyo nto. Oh yena akayifuni ke. Akayifuni ke le yangemuva. Yo, kodwa sekunike nazama mhlawumbe. Hayi asikaze sayizama Oh benisagcina ngokukhuluma. Yabo sayikhuluma nje iyona into ekumele yenzeke njengamanje. Yena wangayivuma kuyona into abayithanda le. Oh niqhathwa iyona kahle kahle. Siqhathwa yona inkinga lesiqhathayo. Yo. Wena useke wazama mhlambe ngemumva komunye umuntu noma ubuzoqalisa naye? Akuyona into engangayenza yabo. Yena nje umuntu nje beyokuqala bengizozama kuyena. Hayi ngeke. Yena ipersonality yakhe umuntu onjani? Athini umuntu thanda izinto eyithanda ke izinto. Ulaka lunjani? Abo nje ubuya bephezulu naye ubuya bephezulu ubuya lo muntu onamandla. Abo ngendlela ongagcina ungasayiqondi nawe. Onamandla sekwa hayi sibe nokuxabana abe nokuvusa umoya. Nibuye Baptist endlini kade. Hayi mhlawumbe sisosha avukele lo moya nje naye yabo abe nalokucasuka nje yabo ngingazi amandla kusewathatha aphi nami wona la gcina sengiqasa besixabane. Imaka asihlebe. Wena kahle kahle ubhekile ngokuthi one day umlobole noma ufuna nje ubudlelwane nje kuphelele lapho. Besingahamba isikhathi sigcina sesifika nalapho because bekumuntu nami ebengimthanda engagcina sifika lapho. Oh no ngiyakuzwa. Ukhona ke njengamanje usefikile sesimlandile. So ungabe ukulungele yini ukuthi ungakhulumisana naye ubuso nobuso so umbona la phambi kwakho? Ayikho inkinga angaba khona. Uzajabulela ukumbona? Angajabulela na ukumbona. Khona lethu. So what if asilithola uthando back? Kungaba buhlungu because bese kuyena umuntu bese ngithi nami yena umuntu benginaye yabo. Okay. Ize nje bese hlukene because nje khona la sagcina khona nje sikhuluma abo akubanga nje into etheni yabo kodwa nje bengibona mina into esangalungiseka. Oh okay. Kodwa yabo so unethemba. Ngisangaba nethemba nginalo ithemba lokuthi ngase kulungiseke ngase ngingalungi. Asike sibone. Bhuti, ngicela ungilandeleni. Alright simbukele lapha ekhaya siphinde sikwamukele kuhlelo esibiza ngokuthi i-Laugh Back lapho sisho khona kamnandi sithi uthando ngomanqoba. Nangokusisi ngabe shaya eceleni sigejile noma akusiwuyi? Hawu yena. Uyena ejabula ukumbona? Ngiyajabula umbona naye. Sawubona sisakwamukela. Nangobhuti obhalile. Uthe asibheke size sikuthole ngoba yena udinga ukuthi akhulumisane nawe ubuso nobuso. Ungabe uyamazi noma mhlambe awumazi? Ngiyamazi and ngiyamangala ukumbona la ukuthi like sengaze kuze kube ukuthi mefuna ukukhuluma nami size sofika lana. Akazaza kufonele yini? Cha ubengakaze angitshela ukuthi sizofika lana. Oh okay. Kona-ke kuningi kadinga ukuthi akukhulume nawe. Kodwa kahle kahle mangigoqa nje kukonke udinga ukuthi abuyelane nawe. But ngiyacela ukuthi umuphe isikhathi ke umlalele ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Bengicela ukuthi ukhulume naye. Alright. Emva kwento eyakenzeka mina nawe bengicela sibe nokulungisa izinto. Ngale nje ukuthi khona into yakenzeka phakathi kwami nawe. Benginokucela lokho kwamanje kuwena. Angazi lokho kuwena ngakanjani. Yabo ungazi ke noma ngicela ongizima kuwena okulula kimi. Umuthi ufuna ukulungisa izinto uqonde ukuthini mhlawumbe silungise nje njoba la okugcine khona sijola yabo kwakumnandi nje njoba sesithandana siqhubele sesigcine khona indlela kwakuyiyona nje okumnandi. Angisho uyazi ukuthi yini eyagcina yenza ukuthi igcine sengasabi mnandi. So manje ubona ukuthi mhlawumbe lento le eyagcina yenza kwangabi mnandi sizoshintsha manje. Angase kube into esilungisayo kodwa hayi kalula cause izinto awuzenza nami zaziba nawo ukungicasula yabo. Pho wawungakhuluma ingane makuukuthi uzakucasula. Uthi mengikhuluma nawe ovela ube nokuvukela umoya yabo. Lento yakho le njalo manje wena mengikhuluma nawe ufuna ukukhulumela phezulu ube nodlame nje uyazazi umuntu kanjalo nawe umuntu nje unenhliziyo encane nje oneconsi yabo.
Angisho ukungithanda kumele phela ukwamukele lokho ukuthi nginjalo vele ngeke uze ungishintshe ngalutho. Nginjalo ngidale ukuthi ngibe njalo. Nami ngindoda yabo engayithandi izinto ozenzayo. Wena ubunokuhamba nabangani bakho ungazi mina. Uhambe nabangani bakho niyodruva nenze izinto zobumnandi angikho mina. Ngazi ngani la ufika khona wenzani. Akupho wrong ukuhamba nabangani bami ngoba nawe uyahlala namajita mina ngicomplain ukuthi uhlala namajita. Cha awucomplain ukuthi nami awubi nokuphatheka kahle because uhamba nabangani bakho niyodruva ngazi lapha usukunuba. Wangifica nginje ngigroove ngisho manje waye kwamele sengishintshe ngoba sekukhona wena awukwazi ukungithanda nginje angisho ngifice nginje waye ungangithandi nginje. Cha ukuthi wena into eyinkinga yakho ileyo inkani yonto eyithanda inkani hle sifuna sibe nokulisana phakathi kwami nawe. Le benkinga ifiqa lapha inkinga. Mina ngikhuluma nawe kahle wena ube nongikhuphlela umoya. Yona inkinga nje le mbuye nje ibe nami nawe. Shuthi angikwehlise kumoya uqhubeka ungichazela ukuthi yini ke sizoshintsha ke manje. Nje kulento eyasixabanisa nawe uyayazi into eyasixabanisa ukuthi naxatshaniswa yini? Akekho umuntu ongavele akusukele nje athi ufuna ukukulalela enqeni into enjani leyo. Ngizoze ngilale enqeni ngiyini ngisidaba nini mina. Ngoba phela ngisona isidaba sengizoze ngilale enqeni. Wathi sithini isizathu sokuthi afuna ukuthi ayine? Ukuthi akangithembi. Wathi akangithembi ingakho sefuna ukuthi manje angilale enqeni. Enqeni isho ukuthi uyayithemba izinto. Ngoba phela makuwukuthi mhlambe khona into enziwayo enqeni, makuwukuthi ikhona into enziwayo enqeni. Laba abanye ke njengoba engangithembi mhlambe uthemba ucabanga ukuthi khona abantu abangilalayo. Bebezohlulwa yini bona ukungilala enqeni ke? If ethi akakuthembi waye mhlambe ningakhulumisananga ngokuthi nisebenzise isivikelo ke kube ukuthi uzivikelile ke khona engakuthembini kwakho. Inkinga yami ukuthi vele indaba zezivikelo angizwani nazo. Oh okay. Ngiyakuzwa. So yilokho. Mhlambe ngabe sekulimaza kanjani waye ungazwani naso? Yabonga umuntu onemizwa engasheshi yabo ukuvuka. So the more esebenzisa lento ngingakobi right gcine sekungi-affecta lokho. Ngiyakuzwa. Yo. But ubhuti usamthanda? Yebo yena ngiyamthanda. Inkinga nje ile ayicelayo. Ile inkinga yakhe le. And then ngeke ngize ngikwazi ukukhola ukuthi uzoshintsha yini esezoshintsha manje enza ukuthi angasafuni useyangithemba yini manje. Ngabe useyangithemba yini? Cha ungasho ukuthi anginawo ukumthemba yabo. Ngiyamthanda anginawo ukumthemba yabo. But nje kanjani umuntu ongamthembi? Izinto besingayilungisa mina naye njengabantu abathandanayo. Silungise ziqonde izinto zami naye. Manje le ukuthi mina naye kulalana ngemuva besingayikhuluma naye siqondise njengabantu abajoyinayo. Uqonda ukuthini like angik-understand ukuthi leyo nto leyo singayikhuluma. Sizoyikhuluma ukuthini ukuthi iyekwe noma qhutshekwe nayo noma kwenzeke njani. Kungayinto esingathi masiyenza sibone thina senzani nabantu abathandanayo yabo. Ngathi wena ngoba uyithanda leyo nto esingayiyeka yabo. Ekhambeni lesikhathi kodwa nami ngisanako lokho yabo. Nginokuthanda impela ngibhalele kwi-Black Life ngoba ngifuna ukubelana nayo kodwa ngisanako lokho nami lokho ngakuthembi lokho yabo. Ukucabanga nami mhlambe khona mhlambe isifo ongasube naso. Njengoba ethi akekho happy ngokuthi ulale naye ngemuva. Shuthi njengoba usamthanda uzomamukela ekhona echaza ukuthi akathandi usulale ngemuva. Leyo into esingayilungisa ngendlela yokuthi siyeke nje le yasemuva. Yebo singayiyeka. Usuyamthemba na? Angasho ngona kanjani. Ngoba uyachaza phela ukuthi akasifuni isivikelo ngoba nakho akekho right ngaso. So wena usuzomthemba yini? Yebo sekuzoba khona lokho kumthemba because ngibonile ukuthi njobe engekho impilo yami ayikwazi ukuqhubeka kahle ngoba senge ngabona nami ukuthi hayi ngeke asilungise izinto naye. Okay. Yo. Mina into engiyicabangayo ukuthi because vele nami ngisamthanda. So indlela esingazama ngayo mhlambe ukuthi ukuze ezokwazi ukungithemba because angeke kube lula ukuthandana nomuntu ongangithembi. Ngcono mhlambe sizame something ukuthi sihambe so2 siyahamba siye clinic siyotesta khona ezobona ukuthi nginazo izifo noma nginazo. Iyona isolution engicabanga ukuthi ngaba right leyo. Because nami ngiyamthanda kumthanda ikona nje ukuthi bengeke ngize ngikwazi ukuvumela ukulalwa enqeni awungekeke. So right ngalokho akushoyo manje njengamanje usininze ama test.
ayikho inkinga. Wena inkinga yakho ubungafuni ubusola izifo njenge ngokungcola kwegazi. Ukungcola kwegazi. Okay, what about STIs? Ngathini? Anginankinga mina naye yabo. Yena bese ngahamba naye so checka khona nje sicheck sibone nje akanazo mhlawumbe izifo nje thize lezo mhlawumbe angase nami bese ngigcine sengiyithola yabo zibe ngangimina. Oh, okay. So which means uthando siyalithola back. Siyawina. Ngasho kanjalo. Usho kanjalo. Yes siyawina. Alright. Thank you. Hayi ke sikwazile ukuthi sithole iperson wakho nanguki. Kodwa ningahakani phambi kwami, ningacamusani phambi kwami. Please, cela niphatheni kahle. Kodwa kusalayo siwinile. Okay? Ngiyakakhulu. Nizoba right? Yeah, soba right. So nibukhela ke i-picnic nikwazi ukuthi nizikhiphe nihlale phansi ke nixoxe kabusha nezindaba zokwenza ama test nani angeke ngize nginitshela ukuthi kufanele nenzeni kwi relationship yenu because ain't about to mina nginomyeni wami Nkosi yami angithandani nani about mbuka lapha ekhaya lalela siwinile ke kulokhu so uthando sitholile back ngishilo ngathi mekuthi siyaluza ngayizola akusho ukuthi ngakusasa ngesize sikhona ukuwina mina kwami ukuthi ngikukhumbuze ukuthi subscribe ulike ushare mina ngiyithanda kakhulu bye.